Gagasi FM News. Abafundi baseThekwini College egatsheni elisembilo ngaphandle kweTheku sebenxuse ihhovisi likaNgqongqoshe wemfundo ephakeme ukuthi lingenelele ezingeni ababhekene nazo. Labafundi abangaphezulu kuka-30 abathi sekuphele izinsuku ezintathu bengomahamba ehlala bakhala ngomphathi wekolishi uEugene Mchunu abamsola ngokungabakhathaleli. Izindaba zeGagasi FM esesihambele lesi sikhungo nalapho sifice khona abafundi besifazane nabesilisa bempintshene eklasini elilodwa. Sihleli emqashweni asirenti sebesibekezelelo mastende kwanele abakhathele basikhipha. Okubuhlungu nje besikhiphile isikole sifuna senze zonke izinto. Labafundi basola umphathi wesikhungo ngokungabaniki izincazelo ngemali eqhamuka esikhwameni sakwa NSFAS. Yini edala ukuthi ngibe unsuccessful? Basari officer asitshela ukuthi akazi uzobuza eCentral. Futhi shuthi naye akazazi ukuthi yini umsebenzi wakhe. Okusho ukuthi shuthi sohlala la esikoleni ngoze kuphela unyaka. Asinayo nemali yokuphindela emakhaya njengamanje. Sinana leyo nkinga futhi. Sithola ukuthi into ezikhona eziningi zirong. Mina ngenza second year la college but ku NSFAS kuthiwa ngenze ilokhu i-final year. Ngenza transport and logistics la college but lapha into zami ziveza ukuthi ngenza public management angazi nokuthi yakiphi college. Ephawula ngalokho umphathi waleli kolishi ubeka kanje. We have tried ukuthi sisebenzele umusa kuyabantu ngoba sesi aware ngabo ukuthi baswenda ukulala. Saba ucampus manager wabo waba offerisha indawo ukuthi bazolala la eAshaville eRef. They refused. Ezindabeni zeGagasi FM ngingusiphelele Nzuza eThekwini. Gagasi FM News.